Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana. Ezinye sezikhathi ezinye izinto siyaye sizijaje ngenhliziyo ngenxa yokuthi ke siyaye sibukeke iqembu umuntu kasuke ekhuluma ke ngaphansi kwalo. Eminyakeni ke edlule uCommander in Chief okungumnumzane kuJulius Malema wakwaveza ukuthi ke kunonkohlakala eqhuma ngaphakathi kuhulumeni leyo ke yenziwa ke ngumnumzane kuCyril Ramaphosa ongumengameli wezwe eNingizimu Afrika. Wafeza ukuthi kumongameli ke wezwe uhlela ke ukubamba ke inkunzi eNingizimu Afrika. Wathi ke thulani nibuke eminyakeni ke sayo njengoba ke besondeza kumnumzane uPatrice Motsepe kanjalo ke noJeff Radebe. Wafeza ukuthi kuJeff Radebe lona ke wayephethe ke ze-energy noma ke zamandla ungubrother in law kamnumzane kuCyril Ramaphosa. Bobabili baganwe ke noma bashadekwe ngudade wabo noma ngodade wabo udade wabo ke baka mnumzane uPatrice Motsepe. Umka Ramaphosa nomka Jeff Radebe bathi ke bhuti kumnumzane ke nje lapha ke uPatrice Motsepe. uMalema wafeza ukuthi ke lukhulu lwenzakalayo muva nje umnumzane kufikile embalula okhona ke lapha eqenjini ke le-ANC uye waveza ukuthi ke kukhona ke into ke ehlelwayo leyo ukuthi ke bafuna ukuthatha umnumzane uPatrice Motsepe amenze kumongameli we-ANC ukuze ke ngelinye ilanga noma ke kusasa ezoba kumongameli ke wezwe. Ukusho lokhu sekusondela ukhetho seliseduzane uthi ke i-EFF noma i-ANC lena esikiyona bakithi asilona iqembu lebhola kuyobhakaniya lena noma kuyo Kaizer Chiefs ngoba kwayigudla kumnumzane uPatrice Motsepe. Uthi ke namhlanje senifuna ukuthatha kumuntu ke webhola nidakaza wahola ke ipolitiki ibhola ke nepolitiki akufani. Wayekusho lokho ngoba sekunamahlebezi ukuthi kumongameli olandelayo ngahle kube umnumzane uPatrice Motsepe futhi kongahle ke abe umongameli we-ANC kanjalo ke neNingizimu Afrika. Wakubeka ngokusobala ukuthi njengoba befuna ukumsondeza vele bafuna ukumosha ke izwekazi laseNingizimu Afrika. Lokho kwenza ke abantu ke bakhumbula inkulumo zikaMnumzane uJulius Malema lapho akufeza khona bathi abantu uphethwe ke umona ngoba nakho ebona ukuthi iANC iyathuthuka futhi iphethwe ngosomabhizinisi. Namhlanje sihlabana zodwa lapha kuANC ngezinsolo zokuthi ke bafuna ukusondeza kumnumzane uPatrice Motsepe abe umongameli olandelayo. Nangu Malema. Comrades, South Africa is not a banana republic. South Africa did not elect Patrice Motsepe as a president. Patrice Motsepe must know his place. He must sit down. We are not Motsepe's people here. Patrice Motsepe is the brother-in-law of Cyril Ramaphosa and Jeff Radebe. They are capturing South Africa. We want to warn Patrice Motsepe, we are watching you the same way we watch the Guptas. Stop doing what you are doing. It's unacceptable. South Africa does not belong to the Motsepe family. Hey, there is a new capture here. It's led by Patrice Motsepe and the Ruperts. The Ruperts are using Trevor Manuel. They are using Pravin Gordhan. Then Patrice is using his brother-in-law, Cyril, and Jeff Radebe, who are watching you. Patrice, you must ask Guptas about us. If you want to know who we are, you must ask Guptas. Patrice, you have made your money. Stop being greedy. Allow other people to make money as well. Not everything should be about Patrice Motsepe. Our struggle was never about Patrice Motsepe. They say Cyril Ramaphosa has attracted 1 trillion investment. More than half of that money is going into the pocket of Patrice Motsepe. They have signed some deals here of private power producers in an attempt to close down Eskom. In those deals, Patrice Motsepe is there. Because Jeff Radebe, his brother-in-law, is the one who signed those deals, which are going to render Eskom useless. They are involved in a scheme of a family to capture South Africa. I warned about Guptas in 2011. Zuma was sitting behind me in Rustenburg. I said it the way I'm saying it here now about the Motsepes. South Africans did not listen. They cast it later
I'm saying to you now, watch the Motsepe family. They are becoming dangerous. They are taking everything for themselves. We like you, Patrice. You are our brother. But please, greedy is going to make us fight you. And we'll fight you very hard. Because we know where your minds are. We will go and reclaim those mines of ours, which you have taken all over in Rustenburg Northwest and all over Skukuni land. Please be warned. Stay away from our government. It's not a Motsepe government. Do your foundation things there, away from our government. Don't abuse our government. Lokhu kukhuluma uMalema ekukhuluma abantu abakaze ke bakuthathe notice. Baqale ukunanga lesikhathi ke sekuthintwa ngumnumzana ufikele embalula. Lapho ke sefeza ukuthi ke sebefuna ukwenza iqembu leANC belenza iqembu lebhola. ANC ayifani ke neKaizer Chiefs. Kusho kumbalula. Nakho abantu abaningi bathi kusicabela ke indlela yakhe ngoba efuna ukuthi kukhethwe ke yena njengomuntu ozohamba ke ahambe kamele ke ANC okhethweni likwaze lonke. Kodwa ke lokho kwesecacile ukuthi ke nembala kukhona kokuphekwayo lapha ku-ANC njengoba ke kuveza ukuthi ke laba ke bangosibari onguSiril Ramaphosa nguJeff Hadebe bathi nje ke lapha ke bathatheke sibongweni sinye salapha yake kwaMotsepe. uMotsepe njengamanje uphethe ke lapha yake ebholeni ke phezulu okuyilapha ephethe ke khona ke Africa umengameli ke wakhona yena ongahle kabuye azothatha ke izintambo lapha eqenjini ke leANC njengoba kwaziyo ukuthi ehlezi ke ANC ihamba ke phambili esikhathini ke siningi mavoti uyena ke umuntu futhi kobheke ukuthi kuma ngabe ke khetho bomongameli weANC noma kanjani uzoya phakathi eParliament ayoba ke umongameli ke wezwe eNingizimu Afrika.